Niyazi bazalwane, kunamavesi eBhayibhelini akhuluma into lento kodwa ingadingwa nokutolikwa, ingadinga futhi nokuhumushwa. Ukhanda ukuthi into ezocomplicate le verse ukuthi kungena umuntu azame ukulihumusha noma azame ukulinterpreta. The more al-interpreter ufaka i-version yakhe, the more al-interpreter ufaka isambulo sakhe. Ukhanda ukuthi the more a-local interpreter ligcine selishintsha ubulono ukuthi empeleni iBhayibheli alishongo njalo, but ukuchubeka nesambulo kwakhe kwenze i-verse la correspondi nalokho akuthethe khona ezwini. Okusho ukuthi ngamanye amagama bazalwane, yabona iBhayibheli linazo zonke impendulo idingako njengomuntu. Kodwa unfortunately iBhayibheli selathathwa lafundwa kwaphuma ama-versions abantu, kwangasabi yi-root ukuthi i-verse lisho njalo. Uyabona njengamanje ngifuna ukunifundelana le verse bazalwane. Ithi inkulumo uJesu ngesikhathi sesiphambaneni ebethelwa, lithi wathi uJesu ngomile. Kube nomzalwane othi uJesu bazalwane empeleni wayengomelanga amanzi kodwa bekomele mina nawe. Akukona lokho kwasho izwi bazalwane, izwi alishongo njalo. Litholakala lapha encwadini kaJohn chapter 19 verse 28. Asifunde kushiwo izwi bazalwane. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo uqwaliseke, wathi ngomile. Verse 29. Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uvinika, khona bachoma ilula ligcwele uvinika othini lwehisopi, balisa emlonyeni wakhe. Okusho iBhayibheli lokho bazalwane, okusho ukuthi thina mazwi mfakela ezwini asiwafaki, ngoba iBhayibheli ligcine liluza ubulona because ama-revelations wethu siyaliqisha lona kwande izambulo zethu. Ngamanye amagama uJesu esiphambanweni ngesikhathi athomile bazalwane vele bekomela amanzi, akomelanga wena, komelanga mina. Okushiwo yizwi ukuthi vele wamemeza wathi ngomile. Okushiwo yizwi lokho bazalwane.